Alright, ngikubingelele-ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona-ke mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala ukuyona-ke le channel awenze kanje u-like ivideo bese-ke uyasubscribe kuyona-ke i-channel ungaphinde-ke uciphe izi-notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona-ke ivideo esiyifakayo. Sikubekela-ke nje ama-transfer news kwi-Betway Premiership sokubhekela laphaya kwey'kamakhebhula i-Orlando Pirates-ke bhakabhaka kulindeleke ukuthi-ke lisayine abadlali ababili okuyobe kusho ukuthi-ke Orlando Pirates izobe-ke isisayine abadlali-ke abayisithupha 6 players ngaso-ke lesi sikhathi. Orlando Pirates kubikwa ukuthi-ke ingase-ke isayine i-winger from i-Golden Arrows laphaya uSiyanda Squishy Ndlovu impela-ke inkulumo noma-ke ingxoxo enalo-ke ibhakabhaka seyifike emaphethelweni sekusele nje ukuthi-ke Orlando Pirates introduce njenge-new signing yalo-ke ibhakabhaka. Omunye umdlali-ke uyena-ke laphaya uNeo Rapo ogijima laphayana-ke kuyona-ke iSiwelele FC naye-ke impela kulindeleke ukuthi-ke Orlando Pirates imethule njenge-new signing yebhakabhaka entsha. Like ivideo subscribe kuyona-ke i-channel. Mina nawe ngizohlezi ngikhona la ngkulethela-ke ama-transfer news kwi-Betway Premiership. Okwamanje-ke ivideo yethu asibambe la nisale kahle.